ekuseni. Ngeze indoda yami breakfast. Yazo ke breakfast ilani. Baba makanda. Nesinkwa. Netiye. Elama. Noshatini. Ne-peanut butter. Ne-jam. Bese ngapha. Hey, ngitheka unomna ndiyanjani baba? Yebo. Ngitheka ithi. Baba. Hawu, ngitheka sekwe right. Hey, bona. Nyamani yabaleke. Uyazi ukuthi yathi ingaphendula kamnandi kanjani? Hayibo. Hayiwa. Ngathi baba. Yathi ngicela ukuthi uthathe impahla zakho uphume uphele. Bekithi ngiyaqhika ebhedeni ngenze lo mntwana ngayo ngibale ngakuboni. Osholwa lapho nje. Sayithatha isithili indoda ya. Sayithatha isithili indoda ya. Ngakubona amagama eshuma. Wathuma. Wathuma. Gandam. Gandam. Yabekesele mendweni. Ubonekesele. Weho, ngathatha ingane zami ngahlala phansi. Kubuhlungu ukuba umfazi womuntu. Yes. Weho. Yeah. Ma hey. La ngene ihlobo. Yangikhumbula indoda. Weho. Yeah. Isemesi buyini ngathi uba singadlala amadoda phela sisazodlala ukufa ayikho isemsebenzini ayikho isemsebenzini ngavala amawindi ngavala amakhethini ukudla sekufakile. Ai vou ganhar comum. Ai vou ganhar comum. Ai vou ganhar comum. É o seguinte, baba. Ungolami. Ebubini. Caça bucedo. Agora se tu vai entender. Ukhona ensini ishu ngoba sekuyadabukela ishu Islam iboss hayi yeka zokwenza sengizosasengenzela wena ngani ngoba ngiyabona wena ufuna ukuphisa ngicela ushintsha nje Islam ngeSlam lozana owabuka lezi amasilisi zacela-ke ukulisa ngiyathanda ukuthi nazi ukuthi ngisengidala iqhela kwakwenzakalile siyezwana na ngiyakuthanda ngithi ukwazi ukushintsha ivoice ngishintshe
sanibona hayi kwalo phela mbulo so bafethu hayi ngoba ngisidabane hayi ngoba ngishuwane nokungithatha ngosikhotheni akuyena usikhotheni indlela engizama ukuthenga ngayo impilo ngaleza kwethu ngangazi ukuthi kuyoze kufike lolu suku kusaphi siyezwana nilalela ngangazi ukuthi kuyoze kufikeni lolu suku injani ngaleza kwethu ngiyabonga ngendlela engenze ngayo mina ukucela kwami igxeke ngidlule kabuhlungu siyezwana na siyezwana elisondeni kancane ngathi anizwa kahle kahle anginizwa kahle la nabo abantu engibezwayo kuphela alanda mthunzi ngaleza kwethu ngifisa ukunibona nibe nje entuzwa lezi ngane zesikole nibe nje entuzwa lezi ngane ngibale entuzwa lezi ngane sondele nanosisi ngezotinizwe kahle finebo 85 ukuba nomzali bafethu ngakhula kabuhlungu wethu ngamzali ngaba ngedwa ngakhuliswa u-aunt uthe u-aunt ekugcineni ngo-96 kwangixosha kwakhe ngokuthi khona izinto eziye engakwazanga ukuyikhavara ukuthi ngizenze wayengenabo abafana namantombazane ewu-3 yonke imisebenzi yabafana imele mina owodwa umsebenzi angakwazi ukwenza shuthi wangixosha kanzakwethu wanginikeza u-5 rand wathi angigibele ngawo ungawenzani u-5 rand kuleyo 5 rand enginikeza wona angizazi nokuthi ngiyaphi siyezwana na ngagibela isitimela abafowethu ngashaya upotshe esitimeleni ngithe bekufike epriya ngehla ngalinda ukuthi ama-security ezeshayise ukuze ngikwazi ukuphumela ngaphandle ngaleza kwethu ngiyakwazi ukulala epriya ngilala ngibethe amakhalibhothi ngadlini ngilala ngifake idolo la esiswini ngenzela ukuthi kufike kubuthongo siyezwana ngakuthenga kusasa ekuseni ngilambe ngizwe ukuthi iy'kelebhu ziyakhala yebo ayikho into enhle ukuthi isikelebe kusuka ngazi simane sikhale kakhulu ngaxosha omunye umama wafika wangithengela ikomishi yetiye itiye ngaleso sikhathi laliseyishumi wangithengela ikomishi yetiye nekota yesikwa kanti kanzakwethu wathi ucela ngikutasela amathozi esandbish uzoholela 10 rand njalo ngosuku ngaleza kwethu ngakwenza lokho wazangifinela nendlu yokuqasha ngaqasha kanzakwethu kanzakwethu wasebuya ngo-97 esebuyela kwela kubo eTranskei ngahlala endlini wayengihlalise kuyona kuthe kujika laqala phansi usizi kwangehlela futhi ukuhlupheka siyabile nomama obeyade ngisiza ngacabanga lento engiyenzayo okokuqala kwami uyidlala ngayiqala ngala kude sifuna scream ngibheke ibhodi elithi faka imali uzobona ngibeka nje ngiyakwazi ukuphela 3 hours kanye akasingaxwayisi ngaleza kwethu ngiyangifisa ukubonga ngingisikathile bafethu bengazi ukuthi mhla kuthiwa ngifika ukufa nabe mina ngiyogcwatshwapha ngoba wena nawe uyazazi ukuthi uma usufile umndeni wakho kuyogcwapha mina engenamndeni ngiyoshonayo ngaleza kwethu ngoNkulunkulu ngokukhuluma kwami kubantu kanjena bafethu ngiyabonga kulo mama uNkulunkulu futhi ngisho ukuthi ngathi uNkulunkulu engakusiza usebenenhlanhla enkulu nalokusiza kwakhe ngaleza kwethu angiphinda for free endaweni yaseBabjela Television zakhe ukubonga mina kanzakwethu ngakhile manje ngale mali bafethu eninginikeza